Alright, seliphindela duma lelo zulu duma izulu eduma kwaZulu-Natal konvele wanyazi South Africa neAfrika kanye nomhlaba wonke jikelele. Gama lami nguMr Friday wabantu ilo luhlelo eziphambili sawubona. Yazi ngazi noma ngithi asiqapheleni noma ngithi asithandazeni noma ngithi asivukeni bafethu angazi ke mina ukuthi soyithini le ndaba angazi soyithini le ndaba abesifazane baseNandi baqeda requesta imoto njengamanje ngenxa yesimo sezulu besingekho sihle umshayeli wemoto ucele ukuba ke athukuma kancane ngoba hayi ngendlela izulu elilona akasakhona ukubona ngaphambili. Kanti kuzothi samile kanjalo kwavele kwaqhamuka umuntu wavele wamdubula washona ke nje udriver bafethu. Usiso behlezi ngaphambili uthola ukudubuleka emathangeni nasezinqeni kodwa kade behlezi ngemuva ke abalimalanga. Ngazi sayithini mina le ndaba ngoba hayi khona impela isiyabinda. Namanje sisathi dudu kumndeni kaSibusiso Lawrence sisathi dudu kumndeni kaNontobeko isihlobo nabangani. Yebo kufihliwe wafihlwa ngesizotha. Lana ngiphathele umngani kaNontobeko ubephefumula ngemizwa yakhe ngoNontobeko kanye noSibusiso Lawrence ngobudlelwano babo. Indlela esahlukumezeka ngayo sinuNtobe kulowo mqasho lo sihlukunyezwa intombazana. uNtobe ngangithi mina mengithi ngala ababama uqhamuka ngala kofolweni ngophuma silo mina nganguphuma silwe ke. Nganguphuma silo nje ngangakhuzeki. Kodwa ngangithi mase ngikhuza uNtobe thula uNkulunkulu uzokuphendulela. Ngawathatha lapha amazwi ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga uyakuphendulela. Ngawathatha lapha uNtobe mina ubengisaba ngalendlela yokuthi into mina bengitshela into isidlulile athi noNjabulo ngicela ukuthi ungifonele. Ngithi mina okay Ntobe ngizokufonela. Ngithenge airtime uNtobe ngimfonele angichazele sonke istory mase ngambuza into yaningi leyo athi into yakudala seyidlulile sengitshela ngoba ngelinye ilanga mengithula angifuni ukuthi ngithule nalento ngingazange ngize ngitshele njengosisi wami. Mina ngosuku lokuqala ngifikile kaNtobe angizange ngifikele nje mina emndenini. Mina ngafikela endaweni yokuthi bonke la egcekeni mina bayangazi. Ubengangibizi futhi ngoNonjabulo bengibiza ngoNonja. Bonke abantu bakhona bangibiza ngoNonja angiyena uNonjabulo because angiyena mina angiyena umngani. Mina lapha kulowa mndeni ngithathwe njengomndeni futhi nami sengikwamelela ukuthi ngumndeni wakhona. Ngamtshela uNtobe ngathi mina Ntobe ekhaya ngizalwe ngangedwa ngayintombazana phakathi kwabafana. Wathi uNtobe ngikhona mina ngusisi wakho. Into eyosihlukanisa nawe ngiyoba ukufa ngoba ngiyokufuna ngize ngikuthole la ukhona. uNtobe ulimalile washayiswa imoto bengazi. Isizathu sokuthi ngingazi shuthi kwakuvela kuyena enhlizweni yakhe ukuthi uNonjabula ngifuna ukuthi ngifuna azi sekudlulile. Ngamfuna uNtobe ngamfuna ku Facebook ngazi ngambhalela imessage ngathi ngelanga uthole le message cela ukuthi ubuyele kumina. Wabuyela futhi ngempela kumina uNtobe. Wathi sengikhona ngicishe ngafa. Ukuthi ayavela lo makhamera ngicela ukuthi ungiveze. Ngoba khona abantu abakhuluma into engayazi sengikhathele ukubaphendula and ngibaphendula one by one. Ngibaphendula ku TikTok ngibaphendule ku Facebook. Usibuka akaqalanga manje ukumhlukumeza uNtobe. Zange aqale manje. Azange azaqale manje. Usibuka dala mhlukumeza uNtobe. Ngikhumbula ngelanga ngasambile siyeBish sisetoti epipeline. Mengabe bayakhumbula sasambe nabo sonke singahlala emqashweni owodwa because uNtobe waqala ukuhlala nami emqashweni ngize ngibashiya. Usibu wafika lapho wahudula uNtobe wamhudulisa kwenja bethandana umhudulisa kwenja wathi ufunani la sabafihlela bonke labo ukuthi usibu kwenzile lokho.
wahudula uthe uNtobe emethe ekhala ethi ngishiya uNonjabulo ngaphakathi wathi sibuya nginandaba nato nalowo ngizwe komlanda nasi ska ngineska mina sasibu kudala aqala ngambuza ngelanga mina engitshele ngisendele invitation ukuthi usibuzo ufika kubo ngamfonela wangisendela ngaphuma kwaThaphu ngamfonela ngathi mina Ntobe uneshoyo ukuthi uyayenza lento wathi Ntobe konke noNjabulo ngikunikela uNkulunkulu mengabe bekudaliwe ukuthi lokhu wena okucabanga ukuthi kuyokwenza ngelinye ilanga kuyokwenzeka namhlanje kwenzekile kulelanga ngicela nisiyekeni sibhodle kulelanga umfana mina engangithandana naye wangala ngakhona ngala ngakobhibhima ushona phansi ngale esundini mawuzowelela efolweni ngaphuma Ntobe ngathi Ntobe ngiyahamba ngekhaya